Minutes after 8, Bongani and Slee in the morning. As I said, eThekwini is proudly brought to you by eThekwini Municipality on Vuma 103 FM. And this happens every single Thursday at 8:20. And on the line, we've got Mhlonishwa, iMayor eThekwini. Mayor, good morning. Welcome to the show. Hayi ngibingelele uBongani, ngibingelele noSlee, ngiphinde ngibingelele noGabriel nabalaleli bonke bevuma FM namhlanje ngiyabonga. Siyabona namhlanje Mayor ukuthi aniphumuli njengoba nje niyokwethula imoto ezintsha zokuqoqa udoti emphakathini ukuze idolobha lihlale lihlanzekile. Mhlawumbe nje awusichazele kabanzi ukuthi kuyokwenzekani namhlanje kanjani. Wemfethu semkhankaso nje ukugcina idolobha lethu lihlanzekile. Ukuze likwazi ukuheha izivakashi zethu, ukukhulisa umnotho wezokuvakasha, livula amathuba emisebenzi, kanjalo ke nomletha nje liheha abatshali bezimali ngoba nabo bakhulisa umnotho, benze bavula amathuba emisebenzi. Njengamanje ke namhlanje kunemoto ezingaphezulu kwa-18 esizithengile, sizithenge ngenani lika-40 million rand. Sizolekele ekuhambiseni imfucuza noklina idolobha lethu, kanjalo ke ziphinde zinciphise neindaba ngemoto ebese zindala bekade sinazo ebengasakwazi ukumelana nokwenza umsebenzi omuhle owenziwa idolobha lethu lapha eThekwini. Ikona ke esizokwenza namhlanje. Siyajabula kakhulu ukuzwa lokho. Mhlonishwa, sisakhuluma ngayo nje i-service delivery. Sibonile ukuthi nayizolo uhambisana nephini likaNgqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uDavid Mahlobo. Nihambele indawo ezahlukene eziphansi kweTheku. Nihlola ukuqhubeka phambili kwama-projects abalekile. Ngabe mhlawumbe lolu hlelo luhambe kanjani? Lolu hlelo mfethu luhambe kahle kakhulu. Umphakathi usamkeleke ngemfudumalo. Mayor, I think ungamukela la kuthini. Oh yes. Yes. So right. Umphakathi usamkele nje ngemfudumalo eyisimangaliso. Besohlela ke siqale ngokuhlela. Oh, connection yakhe bheda me? Kusuba i-connection ebhedayo. Yes, ngiyaxolisa. Siqale nje eChatsworth la besinikezele besobheka khona umsebenzi omkhulu esenzayo le Southern Aqueduct esenza ngo-1.2 billion rand ezophakela ke ezofukula ukuphakela kwamanzi endaweni zaseQueensburg, Malvern, North Dean, Shallcross, eMlazi nasofolweni. Sadlula lapho saya eMawotana sanikezela khona ngeborehole. Ingxenye ke yamabhohole awu-85 esiwakhile lapha edolobheni. Sizowakha amanye awu-30 kanjalo ukuhlangabezana nendawo zasemakhaya ezingakabi na-infrastructure. Samuva sayovula isikhungo samanzi, bekade sinikeza phakathi ama-liters awu-1 million ngelanga. Sesisikhuphulile manje sasinweba sinikeza manje 3 million rand, 3 million liters ngosuku ngenxa ke yokukhuphuka kwesibalo sabantu esabakhe kule ndawo. Sadlula lapho saya kwi-housing project eRed Cliff lapho sakha izindlu eziwu-602 besidilive kodwa ke manje eziwu-100 and ezinye i-delivery yokwakha kwesenzi kusaqhubeka. Sinikezele nje ugogo leminyaka o-96 indlu ukukhale inyembezi kwasithiwa hayi inyembezi zokujabula lezi esizibona sehlagogo. Siyabonga. Mayor, sesivala nje siyeza ukuthi kule mpela sonto siyakuyona kuzobe kuqhuthana i-Hollywood Bet Sharks le izobe idlala against i-Boland Cavaliers lapha ePrincess Makoko Stadium kwaMashu. Mhlawumbe ingabe yonke into isi-ready for this coming weekend? Mfuthu ngomgqibelo kungubuzana i-Hollywood Bet Sharks and neBoland Cavaliers bazobe belapha edolobheni endaweni yase kwaMashu. Indlela leyo yokuletha imidlalo ebalekile endaweni zomphakathi ukuze sikhuthaze nokusupportwa nje kwemicimbi le emkhulu kangaka. Kuyasijabulisa ke njengedolobha ukuthi siyaqhubeka ukusingatha imicimbi emkhulu nokuhlonipheka and lapha eThekwini. Lokho kusibeka ke ebalazweni njengedolobha lethu. Mayor, sisibonga isikhathi sakho sokhuluma again next week Thursday. Ngiyabonga kakhulu kubenjalo mfethu ngibonga. Ube nosuku oluhle. So, as I said, eThekwini is brought to you by eThekwini Municipality. Like we're from 103 FM, you can tune in again next week Thursday at 8:20 as we get updated by the #1 citizen.